Sina Two Savage. Ushaya ingoma yakhe emnandi stage ngashaya music festival. Mfowethu ngabe ngimani Two Savage. Hayi Two Savage nje nicale nje. Ukuhlabela kancane. Ngoba inspiration ngumjita wami ke yabo. Bese ngiyaphakama nyalo nje. Ngisafisile nokuthi ngibe nema-fans la ngakanani ngiyatholakala nama TikTok, ngiyatholakala na YouTube. Ngihamba Two Savage mavuso ka YouTube. Ngiyatholakala na ku Facebook so yabo. But into damvele letiningi lika Facebook. Inombolo yami 78 29 55 92. Sendivile bafethu Two Savage namfonela nimWhatsAppele. Khumbule phela izintombi nosinifana aqongi lengijayilisi. Ngathi kusethe mgodi sekhona mgodi nini? Awukhona makoti lokhona manje nje yabo. Kodwa sengekho ke makoti. Nathi manje nje sithose futhi kuba nawo emqimbeni wethu nathi asade but ngiyajabe siligathile. Kwasekuvela wena sibonga kakhulu mfethu support yakho. Ongonayo ukusazobuya sikuthinde. Balandeli bagathile ukuthi ube khona. Ubathembisani bakhulu namathando omkhulu. Angibathembisa ukuthi ngiyodedela ama-hit toti nje. Into tami nje vele yabo ngiyohlezi ngizaba lokukhokha. Kahle kahle ngikhokha kangaroo yabo. Manje nje ngihle ngikhokha nala. Athi Mr Hit after music gatsheni sabonga tango. Mashama ke music festival. Imvo ngiyane le, sihlwane le sikhle singatholakala malula.